Njengoba zilokhu zikhula usuku nosuku izibalo zabantu abalimele nasebeshonile empini yaseSudan, abantu baseNingizimu Afrika babonga ukufika bephila emakhaya. At one stage we thought we're never going to make it out. We thought we were still going to be stuck in Sudan in my apartment. It was horrific. I mean, I must say, I was 2 kilometers from the presidential palace. That was where most of the action was taking place. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uthe abantu bakuleli abebevaleleke eSudan kuphoqe ukuthi beshiye emumva konke abebenakho. But everyone who came left behind essentially most of their property and goods. And so we are hoping one day, we hope those will not be destroyed. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba ubonga ukusebenzisana okuhle nomnyango wezasekhaya kanye nenhlangano ehlinzeka ngosizo i-Gift of the Givers ekubuyiseni abantu bakuleli. Kusenjalo kubonakala intuthu iqubuka eKhartoum namhlanje njengoba zingekho izinkomba zokuthi izophela impi yaseSudan. Izinhlangathi zombili bezivumelene izolo ngokuthi zizonweba isivumelwano sokubeka phansi izikhali ukuvumela ukuba kungene usizo. Kanti nenhlangano yezizwe ixwayise ngokuthi isimo sesibucayi kakhulu njengoba lempi iqhubeka. Amakhulu abantu ashonile kwalimala izinkulungwane njengoba ibambene ngesihluthu phakathi kombutho wokuvikela waseSudan namabutho e-Rapid Support Forces. Lempi iqale maphakathi noMbasa.